mangikhohle idate kodwa ngaya lapha ukuyoyilanda imoto e13 eRatin. Mangifika lo engamthola lapha egate wathi nokuzofanele ukuthi Nyolanda aqala i-release form eMidrand because i-case isiwe eMidrand la isine yenzeke khona la sabanjwa saqala ukubanjwa khona shuthi Alexander ithatha ibuyisela khona mangiya lapha na batshela i-case number Sergeant Lekhoba athi no there's no need for release form angibuyele mina banginike imoto yami because ayizange i-commit crime anywhere uyabona ngabuyela mangifike ngathola sekuvaliwe sekulate it was Thursday ilanga la khona the following day holiday ye Good Friday so manje sekufanele ukuthi ngihlaleke manje ke ulinde iMonday Tuesday kahle ngilinde Tuesday ngempela ngalinda ke lapho kanti lo Tuesday mangiya Tuesday nge19 ngiyoyilanda imoto mangena nje lapha ngayibona nje ipakade le moto ayivalwanga nje imani napha but usho ukuthi noma ngaba nalokuthuka ukuthi eish khona umonakalo wenzekile emotweni but angizange ngiye kuyo ngaprocedure straight ngatshelwa ela mangibuzwa ukuthi imoto ngathi hayi nayi imoto ngiyayibona wathi ya straight wangidirector ama officer khona ngaya ngafika ngabatshela ukuthi hayi ngize ngemoto so wangidonsela ke ile laba siphounda ngayo wathi iyo le ngathi yebo wangibuza ngiyicheckile ngathi ngiyibonile kodwa ngayichecki kodwa yona ngiyibonile ukuthi ngempela ikhona kodwa ngakayike kuyo athi ke angisayineke lapho kusayinwa khona ngasayinwa wayesethi angiyeke ngiyoyichecka ke before ezokunikeza le release form ngabuyela ngayichecka imoto hayi imoto ngayitholi ngama piece sanibona mabukeli bethu makhaya igama lami ke mina ngokwazi ngokansela ngiphuma phansi lenkandla emahlathi amnyama nginibingelela lapha asikweni ye-podcast lapho khona suke sixoxa njengezinto eziningi ezahlukahlukene okungekhona ukuthi izinto mhlawumbe masuke sikhuluma ngazo izinto suke siyisusele ekhanda izinto ngempela esuke ibhekene nomuntu mase egcine efika esinqumeni sokuthi ayi lento lena isengaphezulu kwamandla ami mhlawumbe usizo ngingathola kanjani ngingenza kanjani kuyona yonke into esisuke siyikhuluma sometimes thina njengabaphathi bohlelo siye singabi nawo amandla okusiza umuntu ngendlela yethu kodwa nina ababukeli nibe nayo indlela okwazi ukusiza umuntu ngenxa zokuthi siphethe lonke uhlobo lomuntu obukele le podcast abantu abasibukele ba more than 100,000 so siyazi ukuthi lo 100,000 ukhona umuntu ngempela noma eyedwa kuzoqhamuka nesolution inkinga ke sibhekene nayo namhlanje inkinga ejule kakhulu ngendlela ukuthi mhlambe ithinta umthetho ithinta isystem ithinta zonke izinto nangendlela izinto zomthetho eziphambene ngakhona nangendlela ezenzeka ngakhona kodwa ke angizukuvele ngisikhe phezulu story ngihamba nobaba uNyembe lana mhlawumbe uzosichazela ngodaba asihlangene ngalo kodwa udaba nje sihlangene ngalo lithinta amaphoyisa ne13 hijacking plus ne kidnapping but udaba lwethu asike siluze kuba uNyembe mhlawumbe baba uNyembe ungabingelela ababukeli bethu emakhaya uzisho ukuthi ubani kukuphi ekhaya and then mase uyasithatha sibeka ngestory lapho sisuka khona la kwaqala khona ukuze sigcina sifika la ekhaya. Angibonga ithuba ngibingelele bonke ababukeli bohlelo lolo esisikhuluma ngalo namhlanje igama lami ke ngoNkosinathi Sibongo ngakwaNyembe ngokudabuka ekhaya ngidabuke eNewcastle kodwa ke manje ngokuhlala ngilive for Slorus la eMayilula indaba yami ngathi inde kodwa ngoba indaba ekhulunywayo ngeke ibe inde ngalo ndlela kunjalo kusho ukuthi kwenzeka la ngomhla ka10 ku2022 kwakumhla ka10 April sibuya esontweni ngokukhonza besikhonza leside laseMidrand kwenzeka ke endleleni lapho ke masisuka esontweni sadlula lapha kunendawo bathi iBoulders kune garage iBP kunama ATM akhona lapho ngangiya lapha kulela garage ngenhloso ukuthi ngiyothola ucash ngalesikhathi bengisabhenka neFNB ngebhadi ke ngathola ukuthi ibhenki alinayo imali eucash kusho ukuthi angikwazanga ukuthola lo cash okwathi mangibuya sengize emotweni ngoba yayidriver indodana yami mangifika emotweni ngithola umfana ukuthi ungungwabantu abathathu ngiyabona ukuthi bambuza imibuzo angeyakwazi ukuyiphendula ngabe sengiyangenelela ke kulolu daba ukuthi hayi
bengicela ukumphendela umfana kulokho enikubuzayo singasizana kanjani bafethu bathi hayi bafuna ukwazi ukuthi imoto le isebenza kuphi bese ngithi mina no cha imoto le ayisebenzi imoto le ngiyami nabantwana bami laba nibabona la bese kuba ke abazalwane esikhonza nabo laba semotweni uhambo lwethu sibuye esontweni njengoba nisibona inhloso yethu la ukuthi sizothela ngijwayele ukuthela la iBP bese ngithi ngizothola no cash ke ngeshwa ke ucash ka nguthola ngakhe ababili ke baneliseka kulokho engangikade ngikusho kule impendulo ababeyifuna kodwa oyedwa wabo wathi manje ngeke sithole lutho yini ngithi ke ngeshwa ke umshini ngithe ngithi ngiyafaka ikhadi lapha umshini awunamali kusho ukuthi nalanje wasengithe bayithe ukuthi sengizoswipe ke ikhadi abe nokukhononda ke lwadaka ngikwazi ukuthi ngingahamba ngashiya ngalutho bese eqala ke manje angathi sekuba nenkulumo mpikiswano ke manje ukuthi awu manje mfowethu ngoba mina nawe asazani kwase kubuka ngathi manje indlela ongifuna ngayo lokho uthi angikushiye isinodlame ithi ke le ndoda phela umsebenzi wabo lo ngithi cha mina ngiphendulile kade ngihamba nabantwana bami la sekuyaqala ke lapho esethiwa imoto yami isizothathwa ke ngenxa yalokho ukuthi angikhona ngokushiya lokho bekufanele ngikushiye seyizothathwa imoto sengisiba kuba manje Alexander lapha bathi office labo likhona ngithi kumfana asambe asilandele lo mthetho abasitshela wona ngoba laba bantu banodlame vele okungangokuthi nje basihamba nabantwana nje nabazalwane la imoto singaze sehlelwe ukungasehlele yabona ngcono sihambe siye lapha bathi siye khona kusho ukuthi uthambele lo mthetho siye kanjalo ke kulo Alexander babethi siye kuyo ngenhlanhla noma ngizothi kanjani masifika lapha kanti untombazana wami lo mdala uyafona apho ufonela amaphoyisa ukuthi amaphoyisa weza azosisiza kodwa ke into eyenzeka kusho ukuthi emva kwe 10-15 minutes bephumile bona kusho ukuthi amaphoyisa afika after 10 minutes kodwa bona usho bese bephumile laba babekade besiqhuba basafa kula ndawo eyibasement lapha phansi sehliswe emotweni yathathwa imoto yavalelwa kwindawo ngathi iCage nje enkampelwe ngamaphaliside emva kwesikhashana amaphoyisa efikile ke bese siyaziveza ukuthi thina laba besifonile sinenkinga esidinga usizo azame ke nawo kubafuna ke ngokuthi ebuze kulaba ababe lapho around ukuthi batholakala kuphi kwaba ukuthi abatholakali kodwa ke sakwazi ukufikela futhi emotweni sesihamba namaphoyisa manje niyabonisa imoto nayi imoto sayibona kule yaCage sakhona ungena lapha sayibheka imoto kwathothi yonke into iright ayikho into elinyaziwe noma ethathiwe kusho ukuthi inkinga esinayo manje amaphoyisa athi kufuneka kutholakale ibreakdown ukuze izothathwa le moto bese ngithi nami bese ngicela omunye umfana ukuthi angizele nespare key ngoba isikhe lesi futhi babaleka naso laba fo lapha ngenhlanhla kwafika kuqala ispare key ibreakdown ingakafiki kube ukucela kwami ke emaphoyiseni ukuthi ngicela ukuthi ngiye endlini ngale moto ngoba amaphoyisa ayithi angihambe ngiyovula icala ukusuka kwami lapho befuna ngiyovula icala ngithi mina ngicela ukuthi ngiye endlini ngizokwazi ukuthi ngishiye abantwana bese ukuthi ekseni wavele bese kulate bese ukuthi ngakusasa ngize ngizovula icala amaphoyisa kade haya inkinga yikho as long as 48 hours ingakapheli ngingahamba ngendlini ngishiya abantwana ngilale ngiphumuza ingqondo ngakusasa ekseni ngize ngizovula icala nge-11 ke manje ngakusasa the following day ngaya ke Alexander ngayo yona le moto engikhuluma ngayo ngayovula leli cala ke lapha emaphoyiseni kubhalwe ke kuqedwe ke statement ke phoyisa lo ekade ngisiza anganoma ngammenshina ungammenshina uphoyisa ba usho uphoyisa lo sejene umntwanamba athi mayeqeda ukwenza le statement athi ucela ukuthi imoto ngiyidrive ngiyifake ngaphakathi ngoba ngibhaye ngaphandle ngayithatha imoto ngayidriver ngayifaka ngaphakathi waqhubeka nokuyibhala ile mabeyipounder ikhona statement sakhona la ne case number yakhona le 131099 kanjalo fake ngaphakathi ke assess ke yonke into ukuthi ithatha kimi imoto injani abese ngitshela kathi le moto leyo uzozilanda after 3 to 4 days izohlala e13 la namaphoyisa ngoba ngazama nokumbuza ukuthi kungaba nenkinga nemihlala nami ngeke ngizoyibeka nje endlini wathi nokuzoba nenkinga mayisine case number kumele ukuthi
igcinwe istate ngamnikeza ngathi ayike nayi ke imoto kayikho into engizoyenza ngizoyilanda after 3 to 4 days lo isho ngabasho ngamshiya nayo ke sasondela ke insuku ke mangaphosi singithi kwakuyingakhi noma ngikhohle idate kodwa ngaya lapha nokuyoyilanda imoto ededini eRatheni mangifika lo engamthola lapha egate wathi nokuzofanele ukuthi ngiyolanda aqala i-release form eMidrand because i-case isiwe eMidrand la isine yenzeke khona la sabanjwa kusaqala ukubanjwa khona shuthi Alexander ithatha ibuyisela khona mangiya lapha batshela i-case number Sergeant Lekhoba athi no there's no need for release form angibuyele mina banginike imoto because ayizange i-commit crime anywhere uyabona ngabuyela mangifike ngathola sekuvaliwe sekulate it was Thursday ilanga la khona the following day holiday ye Good Friday so manje sekufanele ukuthi ngihlaleke manje ke ulinde iMonday eza Tuesday kahle ngilinde Tuesday ngempela ngalinda ke lapho kanti lo Tuesday mangiya Tuesday nge19 ngiyoyilanda imoto mangena nje lapha ngayibona nje ipakade le moto ayivalwanga nje imani lapha but usho ukuthi noma ngaba nalokuthuka ukuthi eish khona umonakalo wenzekile emotweni but angizange ngiye kuyo ngaprocedure straight ngatshelwa la mayengibuzwa ukuthi imoto ngathi hayi nayi imoto ngiyayibona wathi ya straight wangidirector ama officer khona ngaya ngafika ngabatshela ukuthi hayi ngize ngemoto so wangidonsela ke ile laba siphounda ngayo wathi iyo le ngathi yebo wangibuza ngiyicheckile ngathi ngiyibonile kodwa ngayichecki kodwa yona ngiyibonile ukuthi ngempela ikhona kodwa ngakayike kuyo athi ke angisayineke lapho kusayinwa khona ngasayinwa wayesethi angiyeke ngiyoyichecka ke before ezokunikeza le release form ngabuyela ngayichecka imoto hayi imoto ngayithola ngama piece emotweni kwakhishwa ama injector khishwa computer box idiesel engikhuluma ngayo khishwa computer box kwakhishwa injector drive kwakhishwa ama pipe wonke kwakhishwa manifold netable kusho ukuthi iside lo engine bayiravas I don't know to go deeper ukuthi ngaphakathi mawuvula engine ukuthi yini but le top ayikho itop yona ikhona but uyabona ukuthi bambosa nje ngale cover i-tapered cover bavala nje ukuthi kuvaleke ukuya phansi angazi kusho ukuthi nje le moto bayirafaza kangangokuthi ayikho into engayenza ngayo le moto ayikho into engayenza ngayo okay ke ngibuyele ngimtshele lo baba lapho ukuthi hey imoto bayiqedile labantu angazi ukuthi kwenzakale kanjani ukuthi imoto mina engiphume ngayo endlini Mzansi sisenkingeni le moto engikhuluma ngayo le ngayidumisa mina ekseni on Monday ngayovula icala nge-instruction yamaphoyisa vele icala kwakufanele ngilivule ngoba vele sasikade sihijackiwe day before kwakufanele ukuthi icala ngiyolivula ngahamba ke ngalowo moto iyo le ngikhuluma ngayo leyo moto ya driver yimi ngoyihandover ezandleni ze-SAPS the big star wonke umuntu waseSouth Africa uthemba ukuthi mayisezandleni zamaphoyisa uphephile ngangiya khona emaphoyiseni ngoba ngiqoshwa ama perpetrator la ayekade esigijimisa day before ngafike lapha ngathola le damage eyenzeke emotweni yami ubalekisa imoto eyigebengweni kanti phela ngisegebengweni futhi alright ke uthi ke lo baba wayekade ngenzela le release form lema ngiqeda ukusayina uyasibhala ke izinto manje ngimtshela ukuthi lokhu naloku akukho uthi ke angithathe le release form bese ngifuna i-lawyer izongisiza ukuthi kuclenywe lezi zinto back ku state okay alright nge-19 lezo ngayithatha imoto into ebeyi-priority ukuthi ngithathe imoto ngiyisuse kuleya ndawo base ngibonile imoto ukuthi ayikho safe izophela ke ufice izophela kangangokuthi khona omunye phakathi kwabo lapha especially ngathi angeke ngisho ukuthi uyi-security but engathi mangingena
wangibuza ukuthi imoto uzoyishiya noma uzoyithatha nje basowubonile ukuthi kwenzeke nje. Ngathi mina ngizoyithatha, wathi please ithathe ngoba mawungabuya the following day uzothola ingasenamnyango, uzothola kungasena next. Uzoficisela ngodifi. Ngizofica nje or else ingabe bikho all together. Then ngacabanga ukuthi uqinisile, then nga-organize i-breakdown ukuthi ithathe izoyibeka. Sekwezinye indleko futhi lezo. Isengena kwezinye indleko ebengingasibhekanga. Ayisusa kanjalo-ke ngayithatha ngazoyibeka. Saloko iyamalokolokho kusukela 2022 until today samile lo moto kulo damage leyenza ngaleso sikhathi. Okay, the following day ngeyi-20 ngahamba ngayiBoyzini ke manje senyovula icala. Ngilivula icala, bangivulela icala, baliregister nalo ama-case number wonke akhona. Kulezi zinto kuyonke nje le ndaba engikhuluma ngayo, ama-case number wonke akhona. Ngalivula-ke icala, bangenzela-ke ngaqala-ke manje sengifuna abameli-ke ngenxa yamandla-ke angangikwazi uku-afforda ummeli okhokhelwayo futhi njengoba phela imoto ngiphila ngayo yona into esithembe yona nje endlini esimngayo njengoba sesincindwela umandla kusho ukuthi asisakwazi kwenza lutho ke manje. Uyazi into ebuhlungu ukuthi ugovernment njengamanje wonke umuntu ukhala ngani nge-unemployment, abantu abasebenzi kona lokho okuncane sithi izamela khona kuphinde kudestroy futhi uye umuntu kagovernment, uye futhi umuntu sizothi ugovernment iphela aphinda kudestroy kona lokho. Since 2022 isimo sethu sashintsha sonke saba ilento esiyiyo njengoba siyilento esiyiyo nje namhlanje kusukela lapho kulowo monakalo wenzeka. Okay ke ngiwafunile ke amaloya nabo bangi-advise ukuthi alright bazongisiza, and then kusho ukuthi bathi bona ngiyofuna ama-quotation ayi-3, kusho ukuthi ngizoya kumathotha ayi-3 different. Okay, ngiyokhotha izinto engizibona ukuthi zilahlekile. Nangempela ke ngaya ngaqala eMotors Toyota lapha ngasePenrose, ngaya eFreeway Toyota, ngaya bathini Soweto Toyota. Ngiyabona. Ngawathola ke lama quotation, bathi ngifune nevalue yemoto, konke nje lokho ababethi ngifune ngakuhlanganisa ngakuthatha ngaya la ngiqala khona futhi ukuthi ngibe nenkinga ke noma ke ngingakafiki lapho uthi ngisaya khona. Uthi lo sisi lo owayezongisiza laphana ngoba ifile yamaloya ngayivula eMaponye Soweto. Uthi lo sisi thina uma sisiza umuntu ngokuclaima asiclaim less than 30,000, if I'm not mistaken washo njalo, what is siclaima from 30,000 above. Ngathi nami according to i-quotation engiyithole kulapha Toyota kusho ukuthi i-claim vele i-above. Wayesethi enye into usenior wethu uzobheka istatement secala ukuthi leli cala leli linesisindo kangakanani ukuthi lingawinwa lingashushiswa hele lingalandelwa. Then mangabe kuukuthi linako lokho into ezokwenzeka uzongithumela i-reference number ukuthi bali-approve licala kukhona kumele ukuthi kwenzeke. Nangempela after 2-3 weeks ngayithola i-SMS ebuya kwa-legal aid board. I-legal aid board yabona ukuthi I deserve justice. And icala kumele ukuthi i-state isiphendule ngalo likhona linesisindo salo. Nje kufanele ukuthi kube khona ubulungiswa obenziwayo. Ayike baqala ke baliprocessa ke icala liqala ukuthi lilandelwe ngawo 2022 loyo. Baqale balinikeza enye lo yabathi uSen Sherin waseLens. Ngamfuna lo mmeli wabanginikeza ama details akho ukuthi ngimfune ngikhulume naye ifile sikuye. Ngamfuna angizange ngimthola. But later mangilongilandelela ngilongimfuna ngamthola omunye efonini wathi hayi no akasazenzi lezi zinto ze-law, kushuthi sekaphila ngenye indlela. Then bayithatha ke manje ifile bayisa kwenye ikhampani abamele bathi Rajibumo. Rajibumo ke wangifonela naye lo lawyer le wangifonela, I'm sure ifile wayithola within a week ayitholile, wangifonela wathi ucela ukuthi ngize zomconsulta. Ngaya kuye wangiconsulta, wanginikeza nje ama
positive thought nama high hopes ukuthi lecala the way lingakhona uzolwe li possible. There's no other way because ama question ayengibuza wona okokuqala wathi since imoto ngishiye namaphoyisa Alexander kusho ukuthi Alexander bayazi stage ukuthi bazoyithatha bayise 13 then mangifike 13 imoto ngaphakathi 13 ngathola amawindi ephukile ngathi no. Okay. Wathi there's anything ebreakekile emotweni like iminyango amawindi emadolo ngathi no. Konke wathi yeah they're supposed to ukuthi bakuphendula ukuthi kwenzakaleni la ngoba phela isikese emoto besisele nabo and imoto ayigqekezwanga. Yeah. Uyabona imoto kusho ukuthi ukuze kufinyelela lapha kuvulwe ngaso isikhele sosishiye nabo. Manje kumele ukuthi kwenziwe ijustice ngendlela efanelekile. Yeah. Wangitshela ukuthi iprocess izothatha isikhathi approximately ngaba 2 years because 6 months uzobhalela uminister and then another 6 months uzobhalela unational commissioner, another 6 months uzobhalela uprovincial commissioner. Then after that ke sizoqala ke indaba ke seyasondela nangempela ke ngitrayeleleke lawo ma 6 months ayikade ngitshela wona bengilokho ngilandelela ngiya for i follow up i-update ukuthi uhamba kuphi. Hayi mzansi ngibe ne problem kakhulu last November nge-11 zaka November bekufanele siye court nommeli lo. Yeah. Mina ngimazi ngokuthi uMasinde igama ngibhala lona umvenda bekumele siye court ma siloku senza lama follow up ushithi sifonelana ngitshela ukuthi on the 11th of November we're supposed to go to court. Wathi uzongifonela day before for final consultation ukuthi mase court i-court approachwa nazi indlela ezisetshenziswa e-court because mina ngithi akusommeli yena uyilawyer uyazi ukuthi mase court kumele senze kanjani. Then zafika 11 but ikhola ngizange ngiyithole zadlula 11 mina ke ngafona ngazi 11 lezo ngaqala ke sengikulinda abade ngisho ukuthi kukhona okwangiwarisha. Yeah. Ngamfonela nge11 ifoni yakhe be off. Lakhi nginama number futhi wesini yakhe ngangwathathe yonke ama number laphana ngafonela kusystembe kathi uzamfonela amtshela ngifonele back. Nangempela wangifonela wangitshela ukuthi i-date leya it was wrong so imesha namanye ama date wakhuluma nje story engazange sizwe. But anyway ngokuthi kwaku November ngathi mina kusho ukuthi sizolinda until January yes ngoba njengoba sikuka nje vele akusekho kusazokwenzeka seqala vele festive season ithi silinde ngaba patient ngahlala mazithi January ngamela ukuthi mhlawumbe uzongifonela azange ngafona until nge15 zaka January. Yeah. Ngafona futhi ngemkhumbuzo ukuthi phela since last year November ubuthe kumele se court azange siye wabeka ama reason wa apologize lapho wathi okay before end of January ngizokupha I date entsha. Okay ngayimela lo date waphela uJanuary ezathi February nge3 zaka February ngafonela futhi usenior wakhe vele bengasamthembi. Ngafonela usina wakhe sisithembe kabe ngikhuluma noMasindi so bethe uzongibhekela i-court date before end of January but ngibona sekuquite akusafani the way besimove ngakhona kwenzakaleni athi uzocheck ifile yami usina wakhe bese buya kimi. Yeah. Alangabuye lo September usithembe kazangabuye kimi wasithulela but nge5 zaka February kwafona yena Masindi lowo athi Masindi seka decide ukuthi ifile yami ayibuyisele back to legal aid board. Actually uRaji Vumo lo bangama independent lawyers. Yeah. Kusho ukuthi ulegal aid board uhire bona on my behalf ukuthi kube yibo abazo represent imatter yami. Yeah. Okay ke uyafona ke uthi le case ngeke sayise court because Alexander i-court yami uyihambe Alexander la imoto ayikade isele khona. Uthi ngeke sayisa ngoba bazama ukumhijack Alexander or bazama wakhuluma nje story ngasizwa athi or bebezama ukukhipha amavili futhi akasaba ukuya. Okay. It's better mina ngibuyele back to legal aid board bona bazo choose a new ezo presenta le file yami at least kube email athini
yi reason mina ngitshela yona leyo ngikhuluma naye telephonical engifonelile lapho uyobe fonele mina but mostly yimi ngibafonela but kuleyo wakufone yena engakwenza ngacabanga ukuthi ithi ngigijime ngiye ngoba bese nginewari ithi ngigijime ngiyele emaponya legal aid board kahle kahle intention yami ukuthi ngiyemaponya ngifuna ukunderstand ukuthi uma kwenzeka izinto ezikanje kusuke kwenzalani ngoba ngaba nje nokukhathazeka ukuthi what if lenta eyenziwa uLora Chivuma ba aware ngayo lapha ayathi ngishintshe office mangifika lapha emaponya lakhe ngathola Indian lady ngamtshela ukuthi eish ngine problem uthi kimi problem yani ngithi miyazi ngine file la but iseJoburg and manje umuntu abamnikeze ifile yami ukuthi ayisebenze independent lawyers company manje nangu sekangitshela into zokuthi ngeke asacontinue necase ngendlela responda ngayo wathi there's something wrong ngale file yakho if you are driver drive fast ugijimele edrobheni uthole a civil case manager ukhulume naye umtshele ukuthi kunento ongayi-understand lo muntu abamnikeza ifile yakho akasenzi leyanto ebenivunyelwane ngayo sekukhona ama-changes akhona there's something wrong okay already it was late ukuthi ngakhava edrobheni ngale 5 lezi I tried ukuthi obekuyi6 I tried ukuthi nge7 ngigijime ngiye khona ekseni first thing in the morning bawe Friday ilanga la khona ngagijima ngaya lapha ngafika ngabatshe ngathi ngicela ukukhuluma no civil case la kune file yami la bangicela i-ref number ngabanikeza ke le X number yabo bayibona base bebuza ke lo munye one of them shooting noma bengakwabuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngamtshela bathi eish manje akekho iproblem aka usebenzele ekhaya ngama Fridays uyabo so wena ungashare ama details akho first in the morning uzokufonela bakhuluma the very same thing eyakhulunywa yilo wasema wathi ya la kule file there's something wrong bathi ubani lo yakho ngathi mangibatshela bathi siyamazi lo muntu uright ngazi ngithi ay angazi ke nakubathi man kusho ukuthi lo muntu oyena abamnikeza ifile yakho uyo ngathi khona into ayenzayo lapha engaqondakali bathi ke ithandaza wena uma kafika la Monday ethola le message first uzokufonela a set up appointment nawe akubize then mawufika uzomfonela nawe ukhona yafika iMonday angizange ngithola icall kuye lo sis lo uAudrey the way maponya bekhulume ngakhona na the way ngithola information ngakhona lapha ema office na legal aid board edrobheni azange ethenga le ndlela bebekhuluma ngayo wasithulela ngalo Monday wathula until bekubani manje ngithi ngeku February until nge13 zaka March yes ngathi hayi khona akafuni khona ku wrong ithi ngiye nyobhe ukuthi ngoba lawyer uthe ngeke asa continue ne matter and then why lo anga act the way abakhulume ngakhona mangiya nge13 laphana ngithola ukuthi ukhona but ubusy okay athi ucela ukungisetapela appointment yange20 ngibuye nge20 ngabuya ke but sengine worry ngabuyela endlini nge20 ngawolinda ukuthi angifonele I mean to say ukuthi sihlangane naye nge20 zafika i20 ngaya kuye ngifike ngemtshele yasisi ngine problem athi hayi sengizwele iproblem yakho athi ngicela ukukhuluma nabo labantu athi ngibaforced ukuthi abaconclude le case ifile yakho manje ready to trial kumele manje into ekumele yenzeke manje ukuthi iye court so ngithe abayenze manje angikhona ukukhuluma naye manje because uthola ukuthi use court ubusy yena ukhuluma noThembeka uAudrey uThembeka uyokhuluma noMasindi athi ngeke akwazi ukungiphendula manje ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe usekhona but tomorrow morning uzowabona ama message kusho ukuthi bakhuluma ngeemail so angikwazi ukuyibona into abayikhulumayo ngoba ngoba ba type yena ubheka system mina bese ngitshela ukuthi kwenzakala alright ngalinda kwathi kimi uzongifonela between i24 ne25 sisese ku March njalo
ngalinda ke i-call yakhe on Monday yi-24 bezi Monday, there was no call. Ngalinda Tuesday ngeyi-25, there was no call. Ngahlala ngabekezela ngalinda lapho until ngeyi-22 zaka April ngabuyela futhi laphana. Ayi phela Audrey since ngangimele i-call yakho kuze kube manje wathi uzongifona wathi hayi bengigula. Washaye wathi hayi bengigula bengekho ngibuye manje. And njobe ekhuluma kanjalo ngiyacabanga ukuthi akekho aware ukuthi bengizama ukufona during leso sikhathi bengizama ukufona ukuthi mina ngenze i-follow up obamba i-call ku-reception athi ubusy une-client ngiyokwazi ukukhuluma ngithi ngicela ukushiya i-message athi ishiye. Day 1 ngafona nenini ngaphinde ngafona futhi bengamtholi but lo bebamba i-call ubethu ukhona ubusy ubesho ukuthi ukhona ubusy kusho ukuthi yena usethi ubegula yena kimi uthi ubegula. Yabona enengasho nje ngihleli ngathi I'm not a lawyer kodwa umuntu omakakhuluma maka nje umuntu ngivele ngizwe ukuthi le story asikho into engekho leyo. Alright, ngaphinde futhi ngikwakhose ukuthi ngihlale ke manje ngisetape futhi elinye ilanga ukuthi ngizoya nini. Ayike usengitshelile ukuthi ifile iyabuya. Ngaphuma ngahamba ngahlala ke ngilinde ukuthi lo file ibuye ngoba kusho ukuthi uRajivumo lo walile ukuqhubeka nefile. Kusho ukuthi bahlulene ngalendlela besho ngakuthi uzoba forced ukuthi abaqhubeke nefile. Kuthe ngeyi 19 besiku April lapha ngeyi 19 zaka May ngeyi 13 zaka May bengihamba nomfowethu ngathi ngicela sidlule sibheke lapho ke ngafika vele sebezohamba and then wangitshela nje ukuthi hayi ifile yakho bayibuyisile sengizoyinikeza uAtinso. Alright, ngajabulela kwana lokho ukuthi at least igcina ibuyile ifile kusho ukuthi maybe sengizothola abantu abangcono sengibonile lapha ukuthi akuzange kuvume. Okay, wathi ngizon Monday yazongihlanganisa noSoma zongintroduce. uSomo ke yena ke usebenza kuyo ke illegal aid straight akekho independent. So before sifike kusoma masibheka isiphi sizathu senza ukuthi labantu beyibalekele kanje le case ngabe sebenalo uxhumano ne13 namaphoyisa ekhona ngaleso sikhathi noma banokusubseka abakutholayo ikuphi wena abakusolayo kwenza ukuthi mhlambe benza ngalendlela benza ngakhona. Impendulo yami ngaba ukuthi isizathu sokuthi ngize ngithi ngicabanga ukuthi isizwe sonke sase-South Africa nomhlaba wonke nje abayazi lento ngoba kimi kuningi engicabangayo kusho ukuthi angakafikeli ke kusabisweni ngoba mhlambe nabo ngabe bashilo ukuthi bayasabisa ukuthi hayi siyasaba ukucontinue nale metha yakho sesihlangane nezinto eziso. Kimi kuningi njengoba ngisho ukuthi kuzoba nzima kodwa ngoba ngiyaqagela ngizokusho ukuthi kungaba ukuthi mhlawumbe bakhohliswe ngokuthile ngemuva ngemadlana noma kungaba ukuthi mhlawumbe ke istate bavele basehlila kwaba ukuthi kuyaphela ngoba njengoba nami ngizocabanga lokho kuzofika engqondweni yami ngoba iqiniso eliphelele nelisobala imoto yami yalinyazwa isandla sika government. Inhlupheko nje ngiphila phakathi kwayo mina ngilethele ugovernment endlini lo impela kuyena ukumele asivikele isandla lesi kumele sisivikele ngilinyazwe yiso whatever situation esibhekene nayo lapha ekhaya iqhamuka lapho. So manje ngingenzeka ukuthi lapha mmeli laba bona baba nendlela okuxhumana nogovernment istate saseklile imali esikhundleni sokuthi mhlambe bona benza ubulungiswa kuwe kwaba ukuthi iphelela kubona. Nalokho ngingacabanga futhi ngendlela engibala ngayo ama-date ngendlela mina engikhuthele ngayo ukuthi ngiyilandelele angithi nje namanje njengoba sesila kuyo uSomo nje kukhona futhi nje kukhona okuzovela njengoba ngisayichaza indaba yakhona ukuthi ngale 19 list okumele ngihlangane ngazo noSomo angizange ngihlangane naye kodwa ngamthola u-Audrey into ayenza wamfonela ngibe ngiqala ukumuza efona avule loudspeaker wamfonela
wathi wamtshela Mr Somo kunefile ebuya eRajivumo eka Mr Nyembe lebuya ibuya eRajivumo and ishoda ngecourt date. Everything is ready to trial. Ngicela ukuthi uyihandle wena uqhubeke nale file. Ngamuzwa na uSomo ukuthi ungathi akana problem. Angisho ku loudspeaker. Yeah. Ngamuzwa na ngathi akana problem. Wathi ngicela ufonele uMr Nyembeke ni arrange ukuthi nizohlangana kanjani. Vume ke uSomo uthi okay. Wathi ngithi ubonile ke sengikhulumile noSomo then uzomela icall yakhe. Bekuyingaki bekuyi 19 Zayiphinyanga. Zaka May. Zaka May. Okay. Hey. Ngamela lo call kaSomo ke until njengamanje ujoba ku July. Njengoba manje sesiqala uJuly namhlanje. Kwaze kwathi nge5 abombe kuyi19 kwaze kwathi nge5 zaka June. Each and every visiting ngiyayibhala phansi ukuthi kwenzakaleni. Nge5 zaka June ngaya lapha it was Friday ilanga la khona it was Thursday. Yeah. E5 zaka June. Ngaya lapha. Ngafike ngazama futhi ukuthi nangu uSomo akangifoneli kwenzalana. Lo receptionist waya straight ku Audrey wabuya nama number kaSomo wazomfonela. Wamfonela but azange amloudeke yena wamfona nje bakhuluma wayesithi uSomo okay sizobonana tomorrow of which Friday. Ngazaba nje wathatha fast lama number kaSomo waba bebengekho allowed ukuthi banginikeze ngawathatha nje fast if ever nawo ngawathatha kahle wathatha nje ngasave ngabhala nje igama laSomo. Okay sesiarrangeile ke noSomo ukuthi sobonana kusasa through u reception. Yes. The following day Friday ngaya kuyo Somo funi file yami bayithole ayivula ibheke nami ngikhona nami ngiyayibona ifile seyigcwele vele ukuthi uRajivumo uvela usho ukuthi ubesambe a long way athi le file yakho ready to trial asho le ndaba bebeyisho yena uAudrey no nalabo bakwaRajivumo le file yakho ready to trial so ucela ukuthi ngimuphe until Tuesday because ama client akhe na uwasetapela ama appointment date ngama Tuesday ngoba uba nomsebenzi omningi during. Yeah. And then I Tuesday ayibekayo nje bakuyi6 nje I Tuesday yange 24 zaka June. Kusho ukuthi ufuna ukuyireada kahle le file I understand ukuthi uRajivumo ubehambe kanjani. Yes. And then ke ngahlala ke leso sikhathi from E6 zaka June until E24 zaka June. Ngaya ngoba isikhathi beku 10 appointment. Ngaya ukuyohlangana naye. 10 o'clock bengilapha. Hayi file yami ayisatholakala. How? Reason ngincama ukuthi ayithi ngihlale phansi kwecamera ngeke file yami ayisatholakala. Hey. Ngiyambuza bathu banu Jason okhipha ama file kuza kanjani ifile yami ingasatholakali naye abe nalo worry uJason athi naye akazi because sonke ama file akhona la. Mina ke for lokho angikho happy because ama sign ayo yonke lento aqale from last year November for mina ngoNovember kusela ngoNovember nje nge11 zaka November makufanele siye court ngaqala ngabona ukuthi le abantu abahlale bekhuluma ngayo ukuthi don't trust lawyers futhi ne reason ukuthi ngithi kuwe mfowethu ngasho ukuthi mina ayizabasikhliwe iyo yona leyo ukuthi ifile angisayiboni either basikhliwe either bahlehliswe ngokuthile ukuthi sukani kulento kodwa iqiniso lithi ijustice angiyitholanga eneslimele okubhlungu silimele ngoba le moto bengitransporta ngabantwana besikole le moto ngitransporta abantu bestaff ngisebenza ngeyitaff mina imoto yami ayirinki imoto yami lo msebenzi yonke ya disappear yonke lo msebenzi ngilahlekelwe kakhulu njoba nje ngiba ngihlele kanje ngathayirwa istate since from beqala ukustrip imoto yami till today. Yes. So
kusho ukuthi le file uma ingatholakali ngiyabuza ukuthi le file yona yodwa kusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi babrida ubuso bami noma kusho ukuthi bayabona ukuthi akube na something wathi uSomo no yazi ngicabanga ukuthi le file isendlini angisho yakhumbula bengithe ngifuna ukuthi ukuyifunda but ngizama ukufonela abantwana endlini there's no one ophendula ifoni kodwa wena relax ungifonele on Friday ifile ngizobe sengithi ngizoyidiarize asikiswa nginikeza amanamba khona mangiwacompare nala ngithi mina ngawathatha wabeka eceleni wafana ayafana but inamba ezithu egcineni ayifana ekusho ukuthi the two last numbers enye ngapha but ke ngisavile ikhona lo number and ifoni yami inale app abathi i-Truecaller. Oh yes. So i-Truecaller ma uyidial inumber ikutshela the real person ngomnikazi wefoni. So yona ikhipha lami futhi ngathi umuntu osifazane lo Ashley bese ibhala AfriPipes angazo igama le company yakhe loyo according to le app le. Yes. Okuwest ke mina ngiyithatha ukuthi yakhe. Yeah. Negama lelibhala lapha ngizange ngilchange vele ngase kodwa ngiyazi ukuthi mina yakhe ngithi ngayibhalelwa uye. Yeah. Mangiyifonela le number ayiphakami ayibanjwa ngesho nale engithi ngayithatha nayo yona ingeni total exist okay okungenza ukuthi mhlambe either nami wabhala mhlambe wrong ngabhale wrong kodwa kokungikhathazayo ukuthi nayo le zombili inamba ezibuya kubo asisebenzi so igama lagcina ngokuthi file lahlekile akatholakala noma khona iprogress eyenzeka after lagcina lapho ngoba akaze sikhulume ngoba ngisho ngithi mangizama ukufona ayibanjwe ifoni akukho kwenzakalayo nokwenza nami ngithi ngempela ngiyacela ukuthi wonke umuntu obukele le podcast ngicela usizo imoto ngiyangexosa babukuphula before sifike kuleyo mthetho ehambayo imoto uma uyibuka ukuyilungisa kungacosta into engakanani ngokwe quotation yakho mhlambe ke nanokuthi ke i-quotation uyazi i-quotation but mase kuthiwa mhlambe siyako bumper to bumper siye-scrap yard eqinisweni mawubheka mhlambe futhi mawubheka asike sithi mawubheka ukuthi lunga le moto kungathatha imali engakanani ngokwe quotation yayibale I think 105,000 ngokho mangaphosisi naw bengiyiphethe la ukuthi ngingazi noma iseduzana ngisacela ukubheka ukuthi ngakhona ukubheka ngoba ngokwe quotation okay le 11 le kade ingene ngayo ina i-case number yayo lapha le AC13 yes icishe ivela kahle ngabe uyena lo mntwana namba lo vela la yeah okay i-case number yawo yanansi le 131099 stroke 2022 yes nama ne case number le esangangivula Alexander ukuze sale ile le 219 le stroke 04 kanjalo yeah ngokwe quotation ma ngathi i-quantum leli i-quantum leli GL and i-quantum esedisha leli liseseklini kakhulu iseseklini kakhulu la kule quotation khona eye 79,000 bese angisazi ukuthi lapha bethe malini angisayibone price yala le but labor le le o ngathi total engiyibona ngazi noma 74 noma it ngathi total 7,427 oh yeah 7 labor le yona ithi 77 ithi quality 79 kodwa ke la angithi uToyota lo yanansi la ihlanganiswe ithi 79,000 yeah ithi 79,000 700 okusho ukuthi
mangihlanganisa nale nayo yenza 80 something thousand. Mase sihlanganisa plus lo 7,000. Yeah. Kusho ukuthi mangibala kule njode ngithi 100 and something kusho ukuthi bengibala bengimiscalculator because lama quotation ahlangene. Angithi abuya endaweni different but uma ubala ngaleya yenza 80 something thousand. And kodwa futhi ke singakhumbula ukuthi nje basisho ukuthi i-quotation eyangalesa sikhathi eyangalesa sikhathi okuwukuthi mawungayithatha mawungaya manje le vela akeke isasebenza. Isizathu senza ukuthi ngibuze lo mbuzo lo ngiyawathanda mina ama solution. Angiyena umuntu oyinkinga kakhulu. Isizathu ukuthi ngenze lo mbuzo lo ngenzela nje ukuphosa udobe ezileni noma ukuphosa udobe emanzini. Mhlawumbe ngingenza akho umuntu obukile ekhaya angifuni ukuthembisa kakhulu ngoba asazi ukuthi obukile ubani. Uyabona? So sesenzela ukuthi ibe relevant ukuthi nomuntu obukile ekhaya mhlambe cause quotation ya Toyota le mina njengoba nginemoto ungifika ukuthi angika Toyota bangolungisa imoto ngiyithatha ngiyise kubush mechanica izinto ngilande pampa to pampa ngilande eBeras kuphi seBeras noma iBeras la Albertine ngihlanganisa imoto yami ukuze ilunge. Inkinga enkulu emotweni bathinta kakhulu lapha enjinini. Bathinte kakhulu enjinini. Yes. Bathinte kakhulu. So uma mhlambe kukhona umbukele ekhaya. Yabona? Ngifuna before singene ecaseini noma singene kwijustice oze ngayo. Kodwa mhlambe asike siphose uDob mhlambe kungenzeka ukuthi kuqhamuka umuntu athi hayi mina ngingeza nelabor ngulungisele mahala. Mhlambe umunye ethi mina ngingazama ukuthi ngithenge ukuthi nomunye ethi ngingazama ukuthi ngithenge ukuthi nomunye ethi ngingazama ukuthi ngithenge ukuthi yabona? Mhlambe ukwenzela ukuthi ubuyele ebusinessini noma ubuyele ukuyosebenza. Yabona? Mhlambe nami bakhona omakhenikhe engibaziyo ngithi esibanibani awungilungisela imoto kaBaba. Bakhona abantu ekusengibatholile abakhuluma ukuthi mhlambe bengakwazi ukuxhasa uBaba, yabona? So asingifuna ukuthi siqale lapho. So kumbukelo sekhaya uma kukhona ongaba namandla le moto ibiyondle ekhaya uBaba uyena breadwinner njoba sekufa imoto kufa breadwinner. So uma singaba nayo indlela mhlambe sibambisane sihlanganisa ngendlela singahlanganisa ngakhona ningithinte niphinde nemthinte futhi noBaba sikhuluma ukuthi mhlambe senze indlela ukuyilungisa imoto. Lento engenzayo isifiso nje esikhulu mhlambe ngike ngithi sengiphusha kakhulu nani sengiphusha kakhulu kodwa uma ikhona indlela asike senze indlela ukuthi mhlambe sibone ukuthi le moto mangase kuthiwa siyazama ukuyilungisa thina singakwazi yini kukhona nala singafika khona ekutheni ilunge. Nami ngizobazama umakhenika from my side ngizwe ukuthi makuthoba ngilungisele le moto bangayilungisa kanjani and mhlambe khona umunye ngizomletha baba esiphinde futhi asibhekele ukuthi imoto ishoda kuphi na kuphi na kuphi. Uzoyishiya number yakho uphinde futhi uyishiye ne-account number yakho umuntu azi ukuthi cause angifuni ukuthi sizenze ama superheroes sibe nento ukuthi hey sokwazi ukulwa nalo government ngoba mhlambe futhi ngaphinde thathe eminye iminyaka mhlambe gcina thatha 2 years ithathe 3 years isikhathi siyasondela ukufa kuyafika uzugcina ukudlula nasemhlabeni imoto yakhe ingalunganga mhlambe nalo justice gcina ungayitholanga gcina iphelele emoyeni cause icase esikhuluma ngayo asazi ukuthi lama lawyers asexoxa fika kuphi ne13 asexoxa fika kuphi namaphoyisa ngoba ukulwa nestate mina ngizoba honest nawe akukhulula. Ikakhulukazi umuntu ukazana njengami nawe. Impi estate iyimpi yokuthi kufanele ukuthi nawe ube namandla ube nemali waziwe usibanibani waziwe ubani wazi ukuthi lo muntu enemthintile nithinte umuntu ongathintwa and then beqale betatazele. So njoba singabantu kazana nje kunzima ukuthi ngempela lempi esibhekene nayo singakwazi ukuyinqoba but asike sidluleleke ephejini lesibili. Uma kunomuntu owazi ukuthi yena lempi nje ingaliwa kanjani ukwenzela ubaba athole justice sesikhuluma ngejustice efast engashesha ingabe ukuthi umuntu mhlawumbe sezodelay sikhulumele indaba eminyaka sikhulumele azi ukuthi le case ngendlela ejule ngakhona ijule ngendlela ukuthi nongabe khona ucinga akalithola liqhamuka ku state noma liqhamuka emaphoyiseni noma liqhamuka emaphoyiseni ase-Alexandra or e13 akukho akazokuthatha yikho into akazothi yena ulambe ngendlela ukuthi ahlule ukusiza umuntu ohluphekile cause njengamanje simesibhekene naso sikanjalo. So uma kukhona mhlawumbe umuntu waziyo ngale information noma unolwazi ukuthi le nkinga esibhekene nayo sinobaba singasizakala kanjani but i-question engizophinda ukuthi ngifuna ukuyibuza baba ukuthi ekulahlekeleni kwale file ikuphi okubalekile obeke khona kule file besides okube kuphuma emlonyeni wakho kuyimbuzo cause ngiyakubona okuningi uphethe futhi nama case number uphethe nama proof nazo zonke izinto ikuphi obekule file elahlekile obekuthiwa mhlawumbe kubalekile. Angeke ngazi ke
obekuphakathi ngaphandle kwalokhu mina engangade ngu-addressile nje ukuthi inkinga yami iyiphi ngoba angithi konke bekwenziwa ummeli kusho ukuthi from the beginning nje up to la afike wama khona bekwenziwa uye nakho lokho okunye kwakhe ngibona ngathi mhlawumbe kungaba ukuthi mhlawumbe ke kukhona izinto ezifihlwayo ngoba ngeke ngabuza ngezama nokukhuluma nomunye ukuthi okanaye akasayibamba ifoni yami ngazama ngathi nginalo indungelo le file ngiwathola amakhophi wathi nginalo okay kwaba ukuthi ngidonywa ukuthi uma ngiya lapha kulama offices akwa legal aid board indlela esikhuluma ngayo nalo sis ayikho into ethi ningathembani ayikho into ngoba kwanayo usomo loyo mangakhumbula kahle ngale langa ngiqala ukuhlangana naye kuleyo Friday leyo ngithi ngahlangana naye ngamtshela ngathi yazi le file yangiwarisha wathi warishwa yini ngathi mina ngiwarisha ukuthi message kajike ezandleni eningi ibuya koHussein koLens ibuya kuRaji Wuma mayeseyiphethe kuwe and I understand ukuthi why ingabi nayo conclusion wathi ingabe ukuthi angimthembi ngathi angishongo kanjalo but sengisi-addressile ukuthi ngoba iyale iyele manje angazi ukuthi kungani ingaye court ngoba njengamanje into eyinkinga kule file ukuye court ngoba ifike yamama sekufanele ukuthi iye court after Oraji Wuma engitshela ukuthi sayasabuyise court isiqoqe yonke evidence efanelekile hey madad so njengamanje ukuze ukuphela kodaba noma asike sithi ukugcina kokuxhumana nabo kugcina ngesikhathi kulahleka ifile ukugcina kwami nje ukukhuluma nabo ngigcina ngalesikhathi bethi ifile ayikho ukuthi ke ushilo ukuthi lisendlini mina ngibambe nje ukuthi mayethi lisendlini ngathi kusho ukuthi kodwa ngikubamba ngengqondo ngizange samvezela lokho ukuthi okusho ukuthi uyazicommita ukuthi ifile yami ikhona ilahlekile kodwa kuyangiwarisha ukuthi waya ayikhumbula ukuthi bekangisetapele appointment ukuthi sihlangane nge24 ngoba ngikholwa ukuthi amaloya ayidarize everything mangabe ezoba neappointment nomuntu badayarize ukuthi ngilanga eliswa ngizohlangana no Mr Sorenso ngesikhathi esiso kusho ukuthi izinto lezi asithatha sibekela so uyafoneleka akasafoni njalo kuyayeka kuyena nje bengasafoneleka ukuyeka kuyayeka awukazama ukuyophinda futhi back ngoba into eyenzeke last week Tuesday bekufanele okay then Friday ngamfonela kwathothi ifoni akayibambi angakayike after lokho ngisho ukuthi ngisahle nalo war kimi nje signal iyaclick ukuthi kukhona kodwa into enzakalayo okusho ukuthi mangathiwa nje khona abantu abayilandelayo ngempela lento mangathi iyalandelwa ngemuva ubufisa nababilandelele kanjani ke manje asike sifike ku conclusion yokuthi uzugcine umuntu ongayihambi lezi zinto kodwa ugcina ufika ke manje ukuthi uzokhuluma namakhamera ubufisa ukuthi umuntu osekhaya asize kanjani ayilandelele kanjani le ndaba kuukuthi angeke ngizazi indlela abantu abasebenza ngazo kodwa udaba enginalo yilo lolo ama office ala khona ifile yami noma ngicela igcine khona nyawazi mina ukuthi akuphi kodwa ukuthi kwenzakalani ngale ngemuva kuwo yikho engingakwazi kusho ukuthi lapho sengingathi abakwaziyo ukuthi thina babunyembe singakusiza ngokuthi sik-investigatele ukuthi kwenzakalani usizo linjalo engingaliveza ukuthi ngiyacela ukuthi mhlambe ngisizakale kulokho ukuthi kulandelelwe ukuthi kwenzakalani ngale file nanakho ke lokho ukuthi ubulungisa kugcina benzakalile nakho futhi lokho ngiyacela nakho nibe ngeke ngikulahle nalokhu ngoba kuveza wonke ama options ukuthi impilo ayingami ikunjalo kona kuyabonakala ukuthi mina nguDavid la kodwa ngibhekene noGoliath kunjalo so manguDavid kanjalo ayikusho ukuthi vele sengiyawadinga amandla avele eceleni waphela ukuthi uDavid anqoba uGoliath kwakhosa ukuthi kwehla uNkulunkulu kunjalo kwabiza uNkulunkulu ukuthi ehle ukuthi azokuza nqobe mhlawumbe futhi kukhona abantu ngiyakuzwa kakhulu
ngila kule option esibili obeyiveza njengamanje ukhona mhlawumbe abantu abane scrapyard abalungisa imoto abanama-company ngicela nje bephumele obala bengithinte nami ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ngiyayidocument into yakhona ngiyaba-advertiser ngiyabaveza ngizoze ngisebenzise even my personal brand ekutheni umsebenzi abawenzile bewenzele babunyembe nami ngizobaveza ngayo yonke indlela so sizana ngayo yonke indlela so nje onesifiso sokuthi mhlawumbe ufisa ukuthi a-advertise umsebenzi wakhe noma aveze umsebenzi wakhe ngokuthi sisizakala babunyembe bafowethu sicela nivele phambili siyilungise lenkinga le iye lokhuzane iyecala ngizozama ngicine ngithembise usisi lwebe ngithi ngizophinda futhi ngimfonela ngizozama ukuthi nami ngithinta abantu engicabanga ukuthi mhlawumbe bangaba usizo kulenkinga hoping ukuthi abanye babona abamnyembe bazoba nolwazi mhlawumbe bazoba futhi ne-way forward ukuthi uma isinje siyilandelela kanjani phila nongiphele enye ifoni abakaze befone lapha akekho mayphutha wena ke ifoni soyithini oh okay no problem ngicabanga ukuthi bekuyile number hello ninjani sikhona ungazisho igama lakho kazisho futhi nesibongo ngizokhuluma lokho ekubuzayo ne okay uku loudspeaker ke okay ngiye ngakuthinta la ngodaba laka babunyembe owabanjwa inkunzi noma bezama kumhijacker and then emveni kwalokho udaba walihambisa e13 noma imoto yathathwa yayiswe e13 la kuboshwa la kusuke khona ekuvalelwa khona imoto mhlambe uma zingabe zinenkinga noma zithinteka ophenyo olusuke lenziwe and then ngokuxoxa kwami ke noNyembe noma noBabunyembe sesixoxe sasafika ekutheni akhona ama lawyers ala emaponya aka legal aid udaba balithatha balinika private lawyer ese drobheni mangaphosisi udaba la ifile yaqoqwa to a point ukuthi bese ku ready ukuthi zifike nasenkantolo kodwa ayifika ngake enkantolo ifile ngokuba kubuka ke engazi ukuthi bayahlehlela emumva noma sekunokusaba bokuthi beqhubeke noma kukhona ucinga abalitholile from the state noma emaphoyiseni ukuthi cha lolu daba eniliphethe lubucayi noma khona imali abayitholile akwazi ukuthi kwenzakaleni but kuze kwaphoqa ukuthi ifile iphindele emumva futhi kwi legal aid esemaponya noma kwi office ebekuyilona ebelikhiphe le file la inika lama private lawyers ukuthi hambani nalo daba ni represent lo baba so ithe isibuyelele ke manje emumva emaponya isine noma ummeli obekhona ophethe le file ethe ufuna ukuyifunda ufuna ukuyibhekisa ukuthi kwenzakalani uthe mase tizama ukubuyela babunyemba ifika ukuthi ifile silahlekile imoto bayicuya bakhipha injini bakhipha zonke onke amaphathi asenjinini nje iquantum ade sebenza ngalo leli quantum la moshwa ngo2002 ekumoshakala 2022 kunama la moshakala ngo2022 iquantum ebeliselisha ubesebenza ngale ethuthi staff seyimoto ethuthi staff seyingane phinde futhi ethutha abantu abasebenzayo ngake nje bekwi-quantum le staff noma bekuyimoto ebisebenza as transport ibingarenki so since yafaka le moto akuphindanga ke kwangena isinkwe ekhaya izinto zimile ilokho ehlenyuka ngale case kuze kube namhlanje so izathu ukuthi afike i-podcast ingenxaza ukuthi sephelelwa ama-option nokuthi engaphuma ebheke ngakuphi so basically izona impendulo noma imibuzo ebengingacela mhlawumbe ukuthi uma kunje kwenziwa njani so that mhlawumbe soba nawo umhlahlandlela omncanyana phinde ngizophinda futhi ngibonana nawe ngikhulume nawe uphinde ungi-advise before i-podcast iphume but nje bengifisa ukuthi ungiphe lo umhlahlandlela omncanyana okay mhlawumbe singaqala la ngaphandle kokuthi ngibingelele ngizofithele ngalo singaqala la ngokuthi ikhulu lento enzelele ubaba ngale ndaba le ukuya e-legal aid abulona iphutha kodwa into okumele sikhumbule u-legal aid uyi-state entity uyi-public uyihulumeni manje okay so osekusho ukuthi kuleli cala leli asuke akuyilona abhekene nalo kahle kahle okumele yena azame ukulungisa sekumele alodge i-civil claim abophuminisa wamaphoyisa uqobo ngoba lento eyenzekile kube udedengu kwamaphoyisa so one thing okumele babayazi ukuthi akekho umuntu ongaphezulu komthetho naloyo osebenza ngomthetho unomthetho omunye naye omgadile
so okuwukuthi manje sekuyinkantolo engakwazi ukuthi isize ukuqula leli cala. So kushuthi leli cala selizoba yini ilokho kuthiwa i-civil case. Ayisithi the criminal case esuke ikhuluma ngobugebengu. Ubugebengu kuyibona obamlimaza ngesikhathi benithathela imoto. Bese i-civil case kuyila kunesenzo ebesinomthelela omubi esibe harmful samlimaza ubaba ngokwenza kwakho. Lana kuyini abantu okuyibona qobo abadila nomthetho ibona abamoshile osekuthi ke manje it has to be a civil case ukuthi siyahamba ke manje siyoxoxisana ukuthi umonakalo niwenzile emotweni yami ngoba akazange volunteer ubaba ukuthi bathathe imoto yakhe bayigcine khona. Uma umuntu ethatha into yakho ethi ngiyoyibeka somewhere leyo muntu usuke ethi ngiyayithatha lento ngiba responsible futhi ukuthi whatever happens yimina ozokwazi ukubunisela lento ngale ndlela engiyithathe ngayo. So ukuba yena wayethe ngithatheleni le moto engibekela yona ngabe sithi icala iphutha ngakuyena kodwa manje iphutha lokubhedeni lele ukuthi lele amaphoyiseni size amaphoyisa kuyibona abantu ngene esiya kubo ngoba bazosikela bazosiza ukuthi sikhone ukusolve inkinga esibhekene nazo. Bakuyibona sibathola besephutheni seshuthini sekumele ke ungqongqoshe wabo kube uyena esimbophayo kulokhu futhi kumele athola abameli hayi abameli legal aid hayi abameli abazokuverifye legal aid ngoba legal aid noma ekumela emaqaleni ahlukene which is good kodwa amaqala kanje ngoba usuprosecutor one of the entity yabo sekusho ukuthini akaphume yena ayofuna abameli abayimeli kube yibona abacelayo ukuthi mina civil claim libiza nge-civil claim engifuna ukuyenza against SAPS ezoyenza via inkantolo izobe seyenzani izobe-ke isimsiza ukuthi adraft amasamoni lawa bazobe bewathatha-ke sebehamba beyowadiliva-ke kwa-SAPS beyosho ukuthi ubaba unenhloso yokuthi abophise u-SAPS as a department for umonakalo wenzeka kanje. Yiphi into okumele ayenze? Kumele uma kuwukuthi uyakwazi angasebenzisa iy'thombe zemoto yakhe ukuthi imoto yama beyithatha yayi kanje noma kungeke kwaba iy'thombe za-on the scene but imoto yakhe generally enayo ibi kanje. Mayithatha isihambe bekwa laba abayi-impoundele khona ngithola imoto ifika kanje bakwazi ukubona iy'thombe in between bese bebhale i-incident report yokuthi these are the damages asho baba ukuthi into afuna ukuyithola from lesikhala naso ukuthi either ngokomonakalo owasethiwe ufuna le moto bayilungise bese thumene besiyitho uma beyithatha ufuna bamthengele imoto entsha. Iyona lento ebizwa ngokuthiwa ama-prayers okusho ukuthi imithandazo or isicela naso inkantolo athi ukuthi nisize ngaso. So ama-civil cases uwaloja via i-court. So angakwazi ukucela ummeli ongamsiza khona abameli abakwazi ukusiza abantu bayibiza ngokuthi pro bono meaning bangakwenzelela bakwenzele ngaphandle kokucharge abanye bathi sizokwenzela kodwa i-claim umisiphumile imali esizokhokhela ngayo umonakalo sizoyithatha kule claim ezobe sebekhokheleyo. So yena kayidele ummeli ongaphandle asiwe uminister of police amsiwe via the court bese amapholisa wona azokwazi via amasamoni ukuthi kuvule icaleni kanjena therefore SAPS ulindelekile ukuthi avele enkantolo ezopresenta icala lakhe. Icala likanjena lifana njengecala ukuthi mhlambe ubaba uzorelate kalula lapho ukuthi njengecala le-divorce mawuzodivorce awuye emaphoyiseni uyovula icala le-divorce uyenkantolo uyovula kodwa ungasizwa ummeli ukuthi kube uyena okusiza ukuthi uthole wonke amaphepha akho ukuthi ahambe kahle bese lilandelela kanjalo kodwa ngeke ubophe uhulumeni omunye uhulumeni bese uthola ngoba vele ukwenzelela kuzoba khona lokho kuyiqiniso maningi amacala awasolveki. The only recourse ukuthi ayihambe privately izohamba imsheshele inama-timelines futhi inkantolo seyisebenza kangcono manje mawusebenza ngazo kodwa mawuzothi uzohamba via SAPS akekho ubaba onga-entertain ukuthi ingane yakhe iyoboshwa vele zizolahleka izinto zizodileya kodwa possible ukuthi aze maningi ama-case noma ungangena kuma-file uzobona abantu ababophe SAPS inale inkulu ukuthi ngoba kubonakala into kanje bese beyambuyisela-ke.
angazi noma kucaciselekile kucaciselekile ukuthi uzofanele ngiphinde futhi ngixoxele nababukeli ngoba sinayisho ukuthi uzwakalile kwicamera noma uzwakalile kwa microphone kodwa mina ngikuzwile nobaba wakuzwa kuzofanele ukuthi ngixoxele nababukeli bethu emakhaya. Ngiyabonga kakhulu ube nosuku oluhle. Bye bye. Okay. So baba uyaluzwa bafethu nikuphi lapho nama battery kusese right. Okay. Ngicela baba uzwile. Ngizwe kahle kakhulu ukuthi iprocess kwasekuqaleni kwaba iprocess egejile. Umbukeli wethu sekhaya mhlawumbe kungenzeka ukuthi usisakazwakalanga ntate echaza awukwazi ukubophisa istate usibophisa ku legal aid because legal aid ungaphansi kwaHulumeni. So angeke uthi ungabophisa ingane uyibophisa kubaba wayo. Yebo. Ingakho bathatha icase yakho bayinika private lawyer. Okay. Shoot still na le private lawyer itheme ibheka lento yasithi nibonile ukuthi lo muntu eninginika icase ukuthi uzobophisa nini. Injalo. Yabo? Shoot that's why icase ingakwazi ukuproceed yaphambili. Nalo othe uyibuyisela kuyena othi file ilahlekile kuyena utheme ibheka isindo secase. uHulumeni waphinda kwaba uye futhi oyivikelayo kule situation. Asikwazi ukuproceed nalento ngenxa zokuthi izoveneza amanyundululu namaphutha ethu. Yabo? Shuthi indlela esingenza ngayo kusukela namhlanje ukuthi sesinenye option futhi manje uma kukhona ummeli obonayo ukuthi lelicale ngaluwina ngendlela baba lichaze ngakhona. O private okhona njengamanje obukele akasondele nganeno. Ngizwile ukuthi usisi ukhulume nangento ekuthiwa pro bono ukuthi uthathe icala ulithathela ukuthi ekugcineni liyothi mase kuphuma lezi imali noma sekuliwinwa ngoba lizowinwa leli cala ekugcineni lithi maluwinwa leli cala uzobusukhokheleka kuleyo mali ezobiklenyiwe as long moto kababa yobilungisekile ne justice yobitholakalile sekuyoba kuwena ke njengommeli ukuthi wena advice ubaba ukuthi akakleme kangakanani nikleme nize nifike kuphi. So ingakho ekhulume ngalento ethi yini uthe yini inyembezi uthe yini umthandazo ukuthi wena uzobusuyisholo enkantolo ukuthi wena ufuna ukuthi uHulumeni noma amaphoyisa ekunxaphezele ngento engakanani. Shuthi sekuzobe icase enizobe seniyibuilda nina niyibuilda nalommeli. Ioption yesibili baba ukuthi uqeda la noma uthola ithuba kusasa noma enini uzohamba enkantolo. Iprocess senkantolo ke mhlamba kwazobhekana nesimo la unkosikazi wakhe ekubophisela ukuthi awondli noma kune situation la ukuthi uyadivorce. So uma udivorce awuye police station kuyovula icala. Uyahamba uye enkantolo ufike uzosho ukuthi uzovula civil case. Civil case uzobophisa uminister wamaphoyisa. Yabo? So noma uzobophisa state. Inkantolo ke imele ayihlangene nokuthi ubani. Yabo? So mufika lapha ibona abazobe sebethatha udaba beliqhubekisa phambili sekungenzeka bona bekunika ummeli from enkantolo. Ukuthi baba icase yakho ivulile kunento kubizwa ngosheriff bazobona bona ukuthi process yakho abayihambisa kanjani ngolwazi senkantolo. So hamba enkantolo yosho ukuthi uyovula civil case udaba lwakho kanje into okumele uyenze ukuthi uphathele ifile lakho ubusiphathele lona uphathe ithombe zemoto yakho bengakayicuyi uphinde futhi uphathe nezithombe seyicuyiwe as long leli file leli lisekhona la case number sekhona icase yakho isengaqhubeka ihambe. Ngoba ithombe lezi la imoto isilinyazwe khona zona lezo nginazo ngizobheka ukuthi nginazo lezi ezinye before imoto izoba kulesimo kodwa esikhathini esiningi izithombe ziba khona izotholakala ithombe angeke akuhluphi kakhulu ngokwethombe. Izithombe ke noma ngathiwa zisekho lezi zemoto iseyintsha lokhu izithombe iphelele zokuthi basayina ukuthi imoto bayithatha isesimene esiphilayo iright yafika iduma wafika idriver igcineni waphuma usuyipound. Kunjalo. So nje option ke ukuthi ngoba ngiyakubona ukuthi ubaba ukhuthela unankinga mawuthola nje ithuba uhambe enkantolo eseduzane ngicela nje obulana nje inkantolo ekhona eJimeston mangaphosisi ikhona inkantolo ekhona la eFosloras. Ikhona inkantolo engicabanga ukuthi ikhona la eFosloras lapha ngase Goldsport. Okay shona kulo nkantolo ke kusasa ekseni noma iluphi nje usuku la ufila khona ukuthi une energy ukuthi ungahlala lonke usuku ubhizi nalolu daba ufike bachazela ku-story kusuka nokuhlala usho futhi ukuthi isizathu sokuthi uzobophisa sisuka kuphi kanjani bazokusiza futhi ngezandla ezimhlophe uphinde uchaza ukuthi ungamjabulela ummeli oyimele ongafisa ukukusiza udabeni lwakho ngePro Bono.
Yebo. Ngicabanga ukuthi mhlambe solo kusiyenza ke follow up mina nawe as soon as iphuma le podcast sesobe udaba lakho lizobe sekuthathelwa futhi abanye abantu zobe seliqhubeka kodwa iprocess ngafisa ukuthi uyiqala manje mhlambe soba futhi nelinye ithuba ngoba ukho kude sila spread view wena Life Phosphorus sobe mhlambe sophinde futhi sibe nelinye ithuba lokuthi sihlangane sixoxe sibone ukuthi udaba lihamba kanjani bakhona futhi nabanye abantu engizoba fonela after this video engizoba fona nawe usekhona engicabanga ukuthi bakhulu basemnyangweni ephezulu mhlambe sibone ukuthi akukho mhlambe abangakwenza kakhulukazi ukuthi besize but nombukele ekhaya singacela ukuthi angenelele ngabe ummeli ngabe une scrapyard noma ngabe ke even unamandla mhlawumbe uyiowner mhlawumbe umuntu osiza abantu siyacela usondele nongabe uyi-charity nongabe ni inkampani ezimele ni NPO ni NGO mhlawumbe khona iprofile engayithola ngokuthi nisizobaba siyacela nisondele ngane zakwethu akungafi ekhaya umnikazi wale saphila futhi akungabi ngazothi njengamanje isimo esinjena ukube ngazisenzeka ehlathini kubeni siphile eSouth Africa so ngesingami ikhona lokho engicabanga ukuthi udaba liphelele luka nje mhlawumbe ngangazwakala lubhlungu emadlebeni akho kodwa eqinisweni lubhlungu umnikazi walo and awuyithathe na uyibeke enyathweni zakhona uphinde futhi ube sesimeni somuntu olahlekelwe ubheke nezingane ubheke nefamily yonke beyondliwile emoto igcineni lemoto ayisekho so baba nawe mhlawumbe lokugcina ngalibeka ukwenza sivalelise ekhaya nami ngizolandela emagameni akho ukuthi kuwo wonke umuntu obukele le podcast eMzansi nasi simo esibhekene naso sasingasilindeleke ukuthi sasingehlelwa yiso kusho ukuthi ngasho ukuthi into eyasizuma le ngalo ndlela ke sasibona nasesilele phansi okuyikona okubhlungu ikho ukuthi indlela okwenza ngayo kwenzeke ezandleni lapho wonke umuntu ophila la eSouth Africa ocabanga ukuthi izandla eziphephile kanti lapho azange sibone kahle ngamafuphi ke nami ngisho njalo ukuthi ngiyacela Mzansi ukuthi kunoma ubani ongabukela le podcast ngiyavuma futhi nokuthi ngasayina wonke ama document nakubameli abangaqhamuka ummeli ongaqhamuka kathi mina ngakusiza ngiyavuma ukuthi konke azobethi ngikwenze ngakwenza inkani mangizothola ubulungisa kulunge nemoto okuyona ebiyondla abantwana ekhaya nje ukuthi ukulula isandla emntwini kuyibekela kunjalo kuyibekela ngoba ikusasa nje baloko ligoqogoquka asazi ukuthi siyophelelaphi kunjalo hayi siyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle nisale kahle